Ibuhlungu inhliziyo yami angifuni ukungasho. Ngihleli nomuntu for 5 years. Sithi silinde imali ye-rev. Ngithi mina ngazi ukuthi ulimele washayisa imoto ngilinda imali ye-rev. Road Accident Fund. Kanti umuntu washawa umphakathi. Welcome once again to Mzansi's Funniest Videos. If you haven't subscribed, please do subscribe, like, comment and share. As I share, do enjoy. Away. Hey, dijo di a tura. Moyengano thomala go no tsholela. A dule 1 hour 30 minutes. After 1 hour 30 minutes and our first story a bolele ka batho. Nomngathini! God indoda enemali, yohlezi inamandla. Unendoda ejimayo. Bakhapu kuyifuba. Abana nje umfana nje osagqoka igown, umfana useless lo. Mfana nje ethe emncane ehlala ehostel, umfana useless lo. Uthi umfana omncane lana uyibiza nge2k kodwa usashayela amatekisi. Uba useless lokho. Umfana osadla ama-noodles kuba useless. Umfana osafaka yini lento enigcoba ebusweni nithi i-face wash. Umfana useless lo. Umfana oluka ekhanda, umfana oluka ekhanda ayikuba useless lo. Umfana wenza inzipho. Umfana useless lo. Umfana onama-sleeping shoes kuba useless lo. Uzobezwa kangikhulumi nabo nje uzobezwa. Ya sithandwa sami ngithi asupheka namhlanje ngithenga iKentucky ngishiye lapha phezulu kwetafula. Kodwa noma ningangishiyela uphisa owodwa nje ayikho inkinga. Noma ababili wavele ngisemcimbini. Oh hayi, ngibonile iKentucky leyo sengiyiphekile ngifana amazambane. Benza ukhari omnandi. Awuya iKentucky. Yelo rona melana kobani. Iyo akunashelter unamela. Alime that side. Ndani yawubuya. Odayi alima this side. Alela la, uzobe indoda le kwakho, hayi la kumina. Ungangijwayeli mina kabi. Futhi ungalinge nje mina ungisabisa ukuthi size singahlangani. Sohlangana bese ungenzani? Ungangisabisi nje mina. Khulileka nje bhozama ulolo nje iqetheli ngangibinda. Yabo nje ngalapha khulileka nje mfethu ugcwala ubhavu. Ulolo nje iqetheli ngangibinda. Ungangijwayeli mina kabi. Hayibo, angumfana yabo. Ungijwayela indaba esikhohlela senje. Ha. Hayi ngasho kodwa ngathi intombi engilethelo somakashi nje hey-red flag nje. Awubona usangena nje lo mquba nophaqa abangafani ukuthi no man. Akusona isitayela lesi yagula lento. Lalela ke ngutshene wentombazane. Isikhwehlela yile dlozi lakhe elifuna ukukubulalisa ngabafana. She indaba yokuhlangana ke manje. Into engizayenza mina ngizaqala epolice station ngibambe 2 amaphoyisa ngamawashing wafocela evenini yawo bese ngithi ngilandeleni. Ngize ngqo kuwe wena namehlo ngathi inkukhu ephethwe umphusha. Ngifike lapho sengihlafuna amaghosilo. Ngithi bizo obhuti bakho bonke. Oqala nje ozovela ngimkhafule ngomthamo wamaghosilo. Ngithi yilwa man damn. Wakhipha nje kwabekanye iyobe sisukile. Iphoyisa eliyothi liyalamula nje ngiyolithinta amawala la phakathi kwamehlo. Hlehla speed liyobhalansa ngeven. Ngivuthela isibhaqo kabi lapha kobhuti bakho.
Bashayele nje ukuthi behluleke ukufundisa ukuthi uma ukhuluma nomfana awuvele ukhulume njengathi ungenwe idlozela fele emanyaleni. Fonela namhlanje uzongitshela ukuthi ubhizi kanjani Sandile. Hawu, angithi mina besiloko esikhuluma nawe, siloko sixoxa kumnandi. Asandile ungangijwayeli mina mfethu, ngiyacela nje mfethu Sandile mfethu, uqondise indlela zakho. Ngoba nje ngeke ngize ngikiyeke Sandile uyezwa? Ngeke ngize ngikiyeke mfethu, ucabanga ke. Ngizokunamathela nje ngikunamathele. Zange ndokulahla. Ngiyakufuna Lungelo. Ngiyakudinga. Sakubona next year. Not this year. Next year. Batho bao ba le driver's license mara ba sena le goloi ba phela ba tshwere driver's license ja o bona o bosilu motshehare ba ema male jona o dumole fase ba phela ba ditshwere bona na o ka re one day ba to ba ka ra situation ye nngwe ya o thoka driver o ba ka ra accident o ntho nngwe then wa thokela o bona ba reile le a lora le pheka o pheka le a pheka kansesilinde savele sikhole kuyefana wena noma ungahola ufuna nje ukuthenga ukudla akukho okunye wenzela nje ukuthi udle wena usuwenza athi mhlambe yokwembesa noma uyolobola athi wenzela nje ukudla wazi ukudla nje wena. Hi baby Ntani. Baby. How? Lento yabona leli gama lika baby engalabi sebenza makwenze njani. Yini lento yenza noma ngihleli nezinsizwa ungibize ngobaby ngihlekwa nezinsizwa lapha ngidlinyama wena uzofuna ukuthi baby. Kanti mina fanele ngikubize ngithini? How? Awusamazi wona ubhobungani uzongibiza nje ngobaby baby yini yona uzongibiza ngengane ngizihlenephu ngingaka omathuluka bayangihleka lapha ngibiza ngobaby wena. Mina ngizosazela phi isithakazelo sakini angisazi phela mina. Kufanele ngingasazi isithakazelo. Kufanele ngingasazi isithakazelo. Ungathi ungafaki ngisho i-transfer yemali. Ngokwenza ngobhobungane. Cha. Kufanele at least ngikhumbuleke isibongo sakho then ngizokwazi. Ukhuluma imali. Isibongo sakho yes. Ngabe uze ngani enkantolo? Ngize ngemoto ngiphelezelwa umngani wami iND 1055. Yini ekulethe enkantolo? Kusenkantolo ngilethwe imoto iAudi kamngani wami. Uyazi kahle noma sonto into engicasula le phela enke ukuthi lo kwangobethe awu noma sonto usugcokeni manje yini lento egcokile. Oh lena bayibiza ngelingerie baba. Ulingerie? Ya ulingerie. Uyazi noma sonto ngezinye inkhathi kuyasiza nje ukuthi uma ungasazi wenzeni ngalomzimba wakho ubolala gilo kuyasiza ukulala. Hawu kodwa njomane kaBhebhe. Phela mina bengithi ngispice up. Uspice up. Uyazi noma sonto nispice yonke into engingayeni. Ha? Uspice ukudla, uspice nomzimba manje. Yini entsha ngayazi lapha emzimbeni wakho noma sonto? Hayi noma sonto hayi umusuku ngicasula wena. Hawu. Hawu kodwa baba. Angisho mina bengithi ngizama. Hayi awugcoke mfethu. Yebo igama usithanda sami ngwangema ngicela anonymous. Futhi isitori sami simi kanjena ke sensanga. Ngangena endlini yabo ngithola ifamily yami iphelele ngibhemene. Ngizithulele because ngizojumpisa mina ngakhuluma. Nga straight kwi microwave ngayothatha ukudla ngahlala phansi. Mangiqala nje ngithi ngiyakhamisa hayi man ngikhohlwe ispoon phela yabo. Sukume ngiye kwi drawer ngikhipha ispoon ngiye ku microwave. Mangithi inhla hayibo akunakudla phela kule microwave kuthi abangiphakelanga la edladleni. Ngihambe ngibuyisela ispoon kwi drawer ngihambe ngiyohlala phansi. Mangithi inhla hayibo nakho ukudla kwami la. It's okay. Okungcono angihambe nakho ukudla kwami ngiyothatha ispoon ngingajumpisi la ekhaya ukuthi ngibhemi. Okay. Thathe ukudla kwami ngaya kwi-draw, ngikhipha ispoon, ngifaka iplate, ngihamba ngayohlala phansi. Mangithi hayibo ngiyasukuma, hayibo ukudla kwami akukho. Ngisukume ekubheka ukuthi angihlala ngayo imphe kwakhe yabo. The time bafowethu wonke amehla sebuka mina la endlini yabo. Hayi ngihambe ngiyosibeka ispoon akusizi vela ukudla kwami. Mangivula i-drawer hayi man nakho ukudla kwami la. Yabo ngikuthatheke ngihlale phansi. Kanti lesikhathi ngithatha iplate ngibuyisela ispoon kwi-drawer avela kushiya phansi afethe wonke lelo plate itafuleni ngihamba ukhala ekamereni yebo. Imani kabafethu kenza ukuthi indoda ilale car wash ngoba ithi imoto ayomile. Ewe dadewethu, hayi ewe iyenzeka lonto leyo.
xa i-crankshaft, i-piston rings ne-ball bearings ziye zaba manzi ngela xesha imoto ihlanjwayo ecar wash, kuye kufuneke intoba imoto ime for 24 hours ukuze zome zonke izinto ndizibalileyo. Zixa sezomile ke ngoku zibleedwe. It's called a bleeding process. Zibleedwe, and then you wait for another 6 hours after uzibleedile, and then wenze i-engine overhaul. Xa ugqiba ukwenza i-engine overhaul ke ngoku ungayistart imoto ihambe. In terms of leyoba indoda ilale ecar wash, imoto indoda ayikwazi uyishiya ecar wash ngoba if anything happens to that car phaa ecar wash, i-insurance will refuse to pay if anything happens emotweni yakho away from the registered address, laa nto kuthiwa ngesiLatini yi-domicilium sitandi et executandi. I-insurance vele ke ingafuni ubhatala apho, so iloo nto ke inyanzelisa into yoba indoda ilale phaa emotweni. I hope you understand that way to end ke indoda yakho uba ngabakhange ibuye ilele ecar wash ngenxa yaloo nto, hayi akho nto wrong yenzileyo. Enkosi dadewethu. Mr. Mike, why should we hire you over other candidates? Well, firstly, sir, thank you for your question. I believe that I'm a qualified candidate, as I am qualified in terms of the qualifications that I hold. I have a master's degree. Sorry, Mr. Mike. I'm sorry to disturb you. I see on your CV you say you are very fluent in Afrikaans. I'm very bad in English. Can you please answer the question in Afrikaans? I just want to be accommodated, sir. My English is very bad, huh? Thank you, sir. You can go ahead, Mr. Mike, and answer the question in Afrikaans. Is there a problem, Mr. Mike? No problem. Okay. You can go ahead. What's the question? Why should we hire you, Mr. Mike? Please answer in Afrikaans. Hire, gaan hier. Ek is die meneer die ek gaan de krimore gaan die papier. Ek sal hom gaan oos kan kraal gaan die die men ek sal waar is my kop. Die men gaan kom van lewe. Ek man no. Die bla es gaan ons kon die groot boom. Ek man wat kak is die? Hierso gaan werk en kom ons gaan 7. Ja, ek praat ek moer die man. Ek moer die man. Weet jy so gaan no man. Jy gaan die boere was ons gaan koeke moer. Die blou van ons is meer. Ek man die blou. Is nie gaan die spotty. Ek no. Ek is nie spotty. Nee, ek ran. Jy kyk. Oscar is van nege. Ek ran like him. Ek ran. Gaan die man gaan kom die spotty. Ek pitbull. Ek nee man. Wat is die nonsense? De die deel gaan en is bar oom gaan die nood ver nood. Je blijft daar hier zo gaan protect. Jy meneer. Ek pas op hier zo. Jackie Chan. Gaan. Apartheid is kak die. Is die kak joh. Ja, is kak. Yes. South Africa.
see you on the next upload, guys. Thanks for your time. Away. Oh,